Mangibuka mina ithuba kuvela ukuthi angivele ngidumise uNkulunkulu. I do not know ukuthi mhlawumbe abanye abafowethu bayizwa kanjani. Kodwa nje angazi noma ningangivumela ani ngithi ziyezwakala zona izigi zenkosi nabanqobile nabanqobile besondela. Sondela kuye. Obani abanqobile? Kwake kwasho bafowethu lathi izwi likaNkuluNkulu kuyothi sifika le ekhaya ezulwini kuthiwa obani laba? Kuthiwa yilaba abavela osizini laba. Manje ka awunqobi situation ingekho. Fanele kungathi kungaba nento ethiza ozolisana nayo bese uyanqoba. Ukuze masifika le kube khona umqhele walento oyinqobile. Amen. Besondela beso sihambe kanye siyezwakala abangcwele siyezwakala izigi zenkosi nabanqobile basondela. Khona ingxenye abafundisi bamethi be emdumisa bethi ngcwele ngcwele bedumisa igama likaNkulunkulu be omiya phakathi bedumisa bedumisa bethi ngcwele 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 bemdumisa be omiyo phakade akhozi yezwakala zona tu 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 inkosi yabuya inkosi yabuya abanqobile laba besondela abanqobile yebo yebo besondela yebo nabanqobile nala besondela sishabanqobile besondela. Sizocela umfundisi uThusi esondele ngaphambili. Manje ngihlushwa yilento yabantu abanqobile. Ngoba thina nje sisabhuquziswa izimo, zisibhuquzise. Sivuke sinothuli, awuqeda lapho uthuke kwamfundisi, uthuke kwabantu basekhaya kini. Angazi ukuthi isiphi ke lesimo wena ozobe ususinqobile. Ngoba phela mhla evela bafowethu nithi siyofana nayo. Ungafana naye unje? Ukanje ungafana naye. Sishayela ubaba uThusi izandla. Oh. Oh. Zincane lezo zandla abadala kaNkulunkulu. Abanqobileyo besondela besondela abanqobileyo abanqobileyo besondela beso abanqobileyo abanqobileyo besondela beso siyezwakala siyezwakala izigi izigi nabanqobileyo yena nabanqobileyo besonthela beso nabanqobileyo nabanqobile nabanqobile. Besondela kuwe, besondela nabanqobileyo, nabanqobileyo besondela beso. Asibambe bazalwane. Haleluya, haleluya, haleluya. Siyabingelela abazalwane onyawonhle.